Uyakutshela ukuthi gadla ngihlanganisa neminyaka. Yo chom. Yazona ngisakazi lamalanga. Hayi ngakhuluma ngedwa ke mina hlanya. Ayigele mina. Hayi bo wensha. Elungelo uyandithesta ne. Uyandithesta uthi get a man kimi. Kimi. Ha? Kitseng kanti. Hayi brother la uvakashela umuntu ongongo lokushana. Hayibo, wayutsho njalo kapha kinki mona nasesi. Mona. Yes mona. Umona, mina umona. Hayi. Uyangijwayela shem. Uyangijwayela. Khona manje angisakhona nokukhuluma nawe. Uhlezi ubhizi ublasha la usimalana nefone. For in vele uhamba nami. Kanjani? Yenzeka kanjani nje leyo nto? Manje ngiphathe isigaxa esingaka sendaba. Kodwa ngeke ngikhona nokukutshela ngoba uyahamba utshela nalo mfana wakho. Akazi noma uhlanyiswa lefuba zakhe zenkukhu yini ngawe? Chomi. Yini ngawe? Sinkamunaka yodwa. Uyibiza ngamana lento yakho. Lesokanyana yimunna. Imunako salanga. Chomi angazi umunna yini. Chomi bo. Askisi he. My lifeline, my best bomba. Chomi askisi hle bathungu askisi. Chomi. Askisi bathomlimu. Enene. Sengikunike advice. Encane nje ngoba bangathuli ukuthi nginomona ngithi. This friendship yakho, situationship or whatever ship edojo ehlanganisene lezo iqede mama. Ayiphele with immediate effect ngoba izokubangela inkinga leyo nto kule relationship yakho ngalesoka lakhe libi. No urki iqede hajwang noje. Qeda leyo nto yokungibuza into eningi iqede. Put a stop. Full stop kuyi. No, Chomi ngasikhona. I mean, lives our understand yabo. Like kimzwetsitso or occasional motho and like wabona Chomi. Akasidirisile relax wena hawo. Hayibo wena. Hayibo. Boyfriend yakho ya last time bengamind ngoba nayo bekumngani walezi. And mase sihlala rewind sibuyele emuva. Wena wahlangana noLeves akuqala naba bangani. Maqeda uLeves wakintroduce kule boyfriend osewayiqoma. So cabanga ukuthi uyajabula wena masomline side kanjalo. Sideline Chomi. Ngisho njalo nje. Okay Chomi konke uyajabula. Chomi. Muthu mani azange abuwa kayona so it means uri ilamthwara shapo hawo. Phola mama phola. Hayibo. Wadutshula umuntu wakho wena. Chomi. Ubatlo ring noche kuyadibona dikelelo tsetsa ha diya. Yeah vele. Nginekelelo yani. So ubatlo uri Chomi ke Leves vele. I'm 23. Yele mama uzongishayisa ngo defamation of character angishongo lutho mina. Futhi ngeke ngazi ukuthi udujulo bani kodwa ngikusho ukuthi ulamehlo qede lento yakho zoba senkingeni. Okay ayixazama he. Usikazama yenza. Futhi nje ngizokulalela ngizokulinda la. Na? Hamba le. Uyamtshela ukuthi yaphela yonke lento yeni. Qede nje njengamanje ayisahamba. Sharp ngandayilwela. Uyangilibaza manje usapho kumele siyangilibaza esiyangilibaza manje ubasa kakhulu uyangilimaza sho dali sithi ngapiro bathi balini siphatha namaphoyisa umapulisa ubulili kanti uthini lethu ufuna ngijime bhas yasukela hlala bathi lana sempili sokusuka road block bathi bana bala yabona dali sho shoot yathanda nekungilindisa ne Hayibo utsho ring noche. few days back wathi ngilinde usayilanda imali uzoyetanga then namhlanje ngitshela ukuthi ngisheshe uyangifuna ceda uthatha isikhathi sakho sokuthi ufike Yo ayingibulaye he Leves. Anyways askisi ne but then kitlile mo utobulela hore ke relationship le motho mo. awusho le impatha lebona that other day ngitshela ukuthi ngishayela round wa 2 busy Hayibo wana ribona kanti. yo nginibonile vele mayuthi ngenzeni ngale information ngitshela yona manje No nikbatlo make sure ntho ye ayutshware hampe yabo and le teng tlamelo tsebo re no tlamelo be le distance between na lwena bo. strong lento yakho Huh? sengisho ngibuza ukuthi ubani igama lakho Oh ke cool cats. igama lakho la ngempela lelo Kula mampela. oh cool cat ne alright I understand yazini angeke manje ngisakhulupha nale relationship yakho
By the way, when you fell in love nomuntu bengalazi igama lakho. Hayi, mara kodwa. Hayibo, wayisangizwetsa. Hayi ngiyahamba. Hayibo Lebza. Hayi yabona he no tlamele re memetsane le bo Lebza ka re a hlaya. Yo, cool cat, Jory. Hey mara re tsamaya. Asintholana ngurtiyona. Angibuzanga mina. Futhi wayiba defensive kangaka ngingakosho lutho. Yini lo ifihlayo? Hayiba kifihlisilo. Ufunani ngapha? Hayi, nakubona lile. Uzukopane naye ubuyaphi? Nikubona ntani? Yithe ubuyaphi ngoba ngathi uyaphi. Oh, nikitswa ho Lebza. Ujola nayo Lebza. Usukele weza kuye nje straight. Bozofunani kuye? Nikba yotla mwetsera Understand ini? Hore tsekijola lwena. Balenga leyo ndlela ukuthi uzumtshela leyo nto. Muthu muna nantsa ngihlupha bo. And let me guess, asomngani noLebza. No, bathu bo. So bommemezelani mahamba. Awungiyeke. Hayibo enkotlwela bonsuthu tsamaya. Ngizothi ngihlalelani mhlambe ngoba wena ufuna ungitshela iqiniso. Okay, askisi he but ka sa etsagala ntho e etsahetseng. Yeah, you are who you are. Never hide your scars. Don't let them take it too far. You're as good as you are. Here's a tissue, wipe your tears, then you can face your fears. Bro, please open your ears and be the voice for your peers. If they talk down, then screw them. Yo, ngilindile. Nje mkhukhethe ngibonile Lebza. Kikiza mohlalo sa mothangisia mo. Hayibo, mamfonela uthini? Jomi akimtholi social media akimtholi. Yo hasha. Jomi kitla go bala maraka jeni. Samzolala yena. Uze kithi for sleep over ngizakulalisa mina. Mwah. Love you. Love you, bye. Excuse me. Ibile ngathi ngiklapha futhi. Ngidizela. Bekwaya.